Sokhomba umuzonotshwala, khomba umuzonotshwala, sokhomba umuzonotshwala, khomba umuzonotshwala, sokhomba umuzonotshwala. But manje ucabanga ukuthi sezinjani? Ngoba kuyacaca manje ukuthi sinezithe eziningi. Futhi bonke labantu bafuna ukuyiphumisela. Indoda nendoda iyayijezela izenzo zayo. Ngizokubonisa-ke namhlanje ukuthi abantu abenza umaligaji isimo sibenze njani. Khona ngidinga amasentshana amancane ne. Ukhona nomashonisa ola endaweni nomaziyo ngakuye. Awukho Uba maligaji wayekhona la endaweni. Hayibo sakhuluma wemngane yazi ngenza lezibuhlungu kanjani la ezenzakala emphakathini wethu. Hayi mina ngiyaxake ngempela. Wemngane sekwatshontshwa ingane. Kwazwa abantu bayabulawa. Angazi nje mina into engidimona semngene kula ndawo nje. Angazi ukuthi ngempela sokuthini. Nami kwamina nje sengiyasaba. Man kwenzakala usho kule ndawo leya la? Lana mngane. Hayibo. Imake anazi lapho yazi nina bobili ninenhlanhla ninenhlanhla nina nobabili engaka yazala Sekuyagula nje ayisama.